Yalo angazi yabo because yabona izinkulumo zakho mfowethu zijulile kakhulu ngoba ukhuluma lezi zinto engajwayele ukuthi ziphumele emphakathini noma abantu abangazazi noma ezimfihlo understand lo nto le lezi abajwayele ukufa nazo phela ingakho kuthi abafazi bafabazi inkulu indawo yabo umfazi anqeni kulento lento athi lento eyakho ingane kanje uvume nawo kodwa kuqhamuke ini intombazane ngaphandle hayi inkosikazi intombazane nje side chick yabo kanjani noma mhlawumbe wakuyidlulela yabo kanjani njengomjidi lento athi nansi ingane yakho kodwa wena ngeke uzu lento isupport le kuye yakho ngeke uzokhulisa le ibhomu lithandeka lidlula le eyakho ingane linogazi angazi indaba mfethu amabhomu athola yonke into awuzungibona aboma ngithi sibonele uzingibona mhlambe nasekhaya hayi siyabona ukuthi hayi ngeke do step adomusha ushaya ubaba ngebhomu yabo siyabona ukuthi hayi ngeke lengane le khalala lifana nobaba ngade ekhole lo desa amakabisha hayi ngeke hayi kodwa ubaba uzoyithanda kakhulu leyo ngane okudlula thini yona ngiyisiqini icela ifoni ngicela amateko ngicela ke Dubai uthi okay imalini kodwa mina ngisho mina sacela imali encane zafuna ukuya eThekwini qhonye lo phaqo hayi yahlupha uzophuma kulo mali le imali yasetshenzwa imali yabo zama yabo nje kuba inkinga kwakhona lento mfowethu yokuthanda izingane ngeindlela ezingafani ngaba kuyona nenye into mhlawumbe egcina iholele ekuthenini ezinye izingane eziphelele idakamizweni nokucabanga ngakho nangokuhlakanipha kwakho nje uyabona ke lapho ke lento le inzondo isuka ekhaya inzondo yabo yabo ngalenkathi umzali wami engenaso isikhathi sami esanele futhi enganginikeza attention yabo thina ngathi nje thina abantu abasha nje ngathi umuntu omusha nje uma nje umuntu nje yabo if usana abazali or i-guardian yakho yabo kuyenzeka phela lento uthola ukuthi lento ama-biological lento parents akho lento adlule emhlabeni lento usamncane phela lo muntu okukhulisayo isimanje lento umthatha njengomzali wakho nje kanjani wazi yena yithi kanjani yabo thola ukuthi ke le ikhaya ke la kanjani uma even nobaba mina abanginiki leso special attention yabo mhlawumbe noma kwesikhathi ngizenzise yabo ngithi ngiphethwe ikhanda ngivalele eroomini yami or endlini yami ka depend ukuthi ngilala kuphi kanjani ngoba ngifuna mhlawumbe le attention ngicheck ukuthi hayibo kwashaya manje u9 wakadli breakfast phela lento le kade ngaziwa ukuthi ngiyavuka ngo7 yabo lento ngebathroom ngiyowasha amazinyo lento ngiyabuya lento ngenza ibreakfast kanjani yabo isikhathi sambasazi kodwa ngithi hayi wathi ngiboka usibane indaba yini nami wathi namhlanje ngike ngivuke nini mhlambe noma ngo10 yabo kodwa ngeke ngithole ngisho eyodwa inoki futhi kulowo mzuzu ucikayo ke lapho ngisuke ngiphethe ifoni lapho thola ukuthi ngikWhatsApp at the same time futhi Facebook abantu abanendlini ngiyababona nabo futhi ba online kodwa ngibazi bangikhulumisa ngiyabazi bangibuze lutho yabo shuthi abanandaba nami bese kuzothi-ke le ngane le abayikulento ningathini mhlambe intandokazi yona mhlambe nelikhale kancane siphethwe ikhanda hayi isizobuzwa usiphuze grandpa so lento sokwenzela ukuthi kanjani ufuna ukuhlala exactly kuyaqhubeka kuphasa ngeke samsobona udokotela ithi ayibone le nto leyo kanjani into encane yabona usuyanako mina ke laba abangi-ignorayo sonke isikhathi sengiyaqala ngiyadlinza yabo sengiyibuza imibuzo eminingi yabo kanjani ukuthi hayi ungabe ngingane yabo kwangempela yini noma nga-adopt yabo noma ngizalwa udadewabo yabo mhlawumbe osadlule emhlabeni kanjani kodwa ngakhuliswa ibona labazali yabo nginembuzo eminingi yabo noma kulo mama lo kanjani ngingane i-rape yini yangizonda yabo yabo lento le yabo manje ngi-confused manje uyabo futhi lento le ama-answers ngiwatholi yabo ngoba ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngingedwa noma ngisho something ukuthi hayi ngifisa ukuqala ibhizinisi kanjani kodwa ngeke ngize ngithole isupport efana njengentandokazi untandokazi makade nje acabanga nje
noma yini lento izodinga imali indonto kanjani akabuzwa nani athini ama point aleyo nto ithi before uqale ibusiness any business isimele wenze in market research yabo kuthi leyo ndawo idinga yini yabo exactly spell in market research ihlanganisa konke phela o target ispela la kwi market research yakho yabo ispela mele research ukuthi yipi audience ozoyitarget yabo yithi ama products or i service lezo i-deliver leyo into awafana ama service khona ama service engane khona ama service abantu abadala yabo khona nje ama service abantu besilisa kuphela yabo kanjani isebomele wazi yabo ne products khona i products efanele abantu abadala nabantu ngathini besilisa kuphela yabo leyo nto leyo yisi leyo nto kumele lento uqale uyenze before lento le uqala ibusiness lakho ngoba mhlambe ngizobona ulento usibu desa ngama perfume yabo ngiyabona ukuthi hayi ayathengwa kanjani ngisuke mina kanjani ngihambe mhlambe lento uthosi ngihlala emhlanga usibu uhlala elokushini sifunda naye kuphi evarsity naye yabo mhlawumbe angitshela ukuthi hayi manje kanje indesa ngama perfume yabo nami ngihalele isimanje hayi ngoba nginogqozi ngisekelo yini sengikhaya le mali ayenzayo yabo kanjani mina ngithosi ngihlala kuphi lento le morning side or emhlanga nami ngithenga ama perfume obani e-morning side abantu abangafika lento le mina bese vinje ayangithenga perfume sesidirani kanjani bazobona useyibu nathi intwana ngijwayela kazi intwana yangazi mina ukuthi ngicoma mfethu iboss ka 1.5 i-orange futhi yabo ngoba i-Lacoste isabo kanjani yini ulalele ini inhliziyo yabo yithi uma uqala ibusiness usufuna ini i-profit hayi ini i-loss yabo kanjani yabo futhi thola usinale mali uqale ngayo la uyibolekile futhi manje uyikhokhe isihambana ne-interest nakho la aduvela ama perfume la kanjani ahleli nalokho usudubula ngawe intombini umoshela usushela ngawe yabo kanjani yabo yicikeka kanjani yabona ukuthi ayihambe lethi ngicela isula phambi kwamehlami ethi yabo suluza kakhulu futhi lapho kanjani yabo nazi isikweleti sakho interest ihlezi khulu interest yabo sankingeni usunestress ucindezelekile yabo kanjani uyabona futhi nalo muntu omkoletayo ukuthi uyingozi yabo yithini yonke into izoqala ucabanga bese iyahlala kabuhlungu enhlizweni bese enhlizweni ke iyayikhetha lento ukuthi hayi ngisanawo yini unembeza or unembeza ngisenawo yini yabo unembeza kanjani bese futhi yacabanga yabo ngoba futhi ingqondo ikabi idlala ngathi ingqondo esisikhathi hayi yabo lento le powerful angiphathi masizophelezela inhliziyo ahamana ngazo bakhiphana ngazi kanjani yacabanga ingeke umuntu yoba ngumkolete ngithole lento le inothi ukuthi hayi makushaya mfethu mhla 24 ngiyikhokhile le mali konke ezokwenzeka yabo nangempela ushaya umhla 24 ngibona imoto ebele ingilandela imoto kanjani yabo lokhu injeqeza njalo ngihamba khona nansi yabo ayingana itshes mhlawumbe imoto eyifunelayo yabo nje mhlawumbe noma yini uBuba uDidekile uqhaze address yabo kanjani nginganaki hayi mangithi ngiyafika la ngihlala khona nasi istini sifakwe iphepha la siboshe ngerastic khokha imali wenanja yabo kanjani yabo manje sengaqala ngiyathuka ngizosho kanjani ekhaya ngoba ekhaya abangikholwa uma lento le lento batshela into yabo uzokwenza kanjani futhi ngekwazi ukutshela uNtandokazi uNtandokazi uzojabula uNtandokazi yabo uyazi ngisise yabo leyo nto le ndaba make yafika le ekhaya ngizothethiswa unyaka wonke lento le kuzobe topic ngathi ngizobe breakfast lunch yesapho yabo kanjani mabe ngibona nje qala lo topic le kanjani ufika omalungu hawu xoxa kamnandi kubingelelwa kanjani bese ngena in topic kade singenelwa amacala lo esingenela amacala akusanela kanjani la kanjani ukwaleta abantu yabo angazi ngosathatha lo 10,000 ngoba nami ku 10,000 nami yabo kanjani nalabazi bazali besilezi bendani bebalisa lento noma kukhona yabo ngoba kaze bavuma ukuthi ukhona sekwamuza umuntu onemali ethi unemali yezumuzo bese kuzothi ngathi lo ngenayo lo ngathini loyithola ngathini kanzinyana lo tsotsana uyathanda uyigqamisa ukuthi nginemali mina yabo kanjani kodwa lo nemali hlezi efuna ukukhangeza kanjani hlezi khala nginamali mina kanjani ngithi kanti yaphupha imali kodwa yonke ayikhulumi
ayimemezi futhi iyathula nje igoqane kamnandi no awuthi ngilekelele ngane mfowethu ebhalayo lapha ningazefeyile ngenxa yethu kade sisane cafe elincane bafowethu siyaxolisa la it's an open space, it's a co-working space lapho khona ukusebenza khona abantu abaningi sokunengane adibhali exam njengamanje ade ngiyoyibhukhela i-boardroom ukuze izobhala kahle ingafeyili soyithini igcinele idakamizweni bese siphinde siyibona kwi-Mp TV1 Besifazane yeah ugcine sengena amacala manje ngenxa yokuthi usuyakwaleta kade uzama ibhizinisi uyingane ehlala yodwa kunanontandokazi la ekhaya. Yebo kunjalo isidale ibhizinisi iqaliswe inhliziyo yabo kanti ngibona usibuka ukuthi ayenza imali yabo kodwa uhlala elokushini mina ngihlala kephi Simon side yabo kanjalo nami ngizame yithi bese ke kuyangihlula ukukhokha bese amacala ayangena amacala la kanjalo bese lamacala lawo ephenduka topic yale ekhaya yabo noma kufika abantu nje okubikelana kanjani akusaphileke nale wethe iyabhede nale wethe isiphethe kabi le wethe how insizwa ngaba right usane nje usenzeni ke manje kanjani kwaletha abantu yabo kanjani yabo sebeyacabanga abantu ukuthi hayibo kodwa usane uhleze ivalele ekamereni lakhe nabo sebeyibuza imibuzo eminingi o-anti kanjani ngoba ngiphuma mhlawumbe ngiyokwenza lokho kanjani noma ngiphume ngesikoleni lokho bayibuza ngoba ayingeke hayi bathi mhlawumbe kufike lo anti vele lo engikwazi ukukhuluma naye yabo lo ngi-understandayo athi mhlawumbe sebuza uma athi kodwa sisi okay wambuza ukuthi kuze kwenzeke lesikweleti kusukelaphi yabo aqala angaze ngumbuzo ngamtshela ukuthi ayingeke sisi uhamba uyenganeni ubuza ukuthi indaba izinze lesikweleti lesi hayi mhlawumbe umama azame lento yokudrayisa kanjani hayi thola ukuthi u-anti hayi kahlekela athi hayi asahambe intombi sahambe intombi zodwa sobheka ingane lapha yabo vele nantombi zodwa ufuna ukubhekana nenkinga ayibhekene nayo kodwa thana ungena endabeni zabantu kusuka bese sakhula vele uhambe lento yo-check ingane nangempela-ke hayi ahambe yabo kanjani umile nalo anti esicabheni yamtshela hayi buza ingane ukuthi kuze yena isikweleti kusukelaphi yabo isivele u-anti siyasazi vele isitori sonke yena u-anti isivele isikhathi esiningi ngikhuluma naye yena umuntu ekwazi ukubhodlela kuyena yena umuntu ekwazi uku-understand manje into eyinkinga ukuthi ngithathe ngihlale naye akanawo amandla futhi uhlala nasemzini we-boyfriend yakhe alanomuzi umqashi we-boyfriend yakhe yabo and asikho ispace bana ney'ngane yabo kanjani kodwa yena u-anti uyafisa ukuthi angithathe yabo ngoba uyazwelana nami yabo leyo nto hayi-ke u-anti atshela uma ukuthi hey buza ingane indaba hayi angibuza ukuthi hayi indaba-ke sane uze wenze lesikweleti lesi size sifike lento loku-3,000 kanjani yabo bese lento ngiyakhuluma vele yinto vele engidlala ngaphakathi nginelukuluku vele ukuthi ngiyafisa olunye usuku ukuthi umama umphodle umbuze ukuthi wayengenza nje yabo usuku lwani lwempendulo namhlanje wena wabona ukhumbule ekhaya ingane ibuza usonke lesikhathi wena ngathi ungamphe ingane ubewazi uzoshiya ingane kanjani shutha nendaba lowo mzuzu exactly isiyabo kanjani yabo uvivile yonke imibuzo unayo vele lemibuzo uhlezi uyicabanga mningi futhi nayo izokudida njengey'ngoma nje ezintshe edlala u-DJ akasadlayele noma lepiona yabo kodwa manje ufuna unzusa zonke kodwa manje udide yazi uqala nayiphi yabo vele uqala ukuthi hayi bengibona lekhaya ukuthi aninginakile lekhaya noma ngingathi ngiguqele isicathulo ngize ngithathe serious ngingasho nini into iqala mhlambe inyanga kodwa leso sicathulo ezozuze ngisithole emva kwa 3 months nakhona sekhulume untandokazi esethe yazi ngempela usane icathulo kanaso yabo leyo nto hayi lapha bheke phansi umama isibanje into leyabuya yadlala njengesidini ehlezi uqinetha futhi nawo ukuhlaza yabo imfana ngivivile nje ukuthi nje ngifuna nje ukubhodla konke yabo ize ngisho ukuthi okunye okungenze ngenza lesikweleti ukuthi bengifuna uqala ibhizinisi
kahle kahle imali engangiyibolekile kwakuyi-1000 izifike 3000 in interest yabo angitshela business izohamba kahle kanti business angahamba kahle business yabo kanti umuntu esesekena imali akahlekelo ngibe ngumbizo ngegama ngithi awubrajo lo lapha egoneni kanjani vele ke umuntu angamazi ubrajo emphakathini usakabhedela yabo leyo yabo ngize ngithi hayi akufika yena bekufika abafana bakhe ngiqeda kuthola imessage manje ukuthi uzoyizela yena yabo yomtshengisa nansi yabo kuyimanje ngesangana kuyimanje yabo ngoba ngazi ngenze njani hlezi futhi ngiyibuza ukuthi ngingayakho wangiqhela yini noma wangithola noma ngizala udadweni omunye engamazi kanjani noma ngizala yiwele lakho angazi yabo ma ngikhathele indlela eniphatha ngayo ma yabo u-anti kuphela umuntu engi-understandayo yabo ongisupportayo le khaya ngaze nangichecka nangolodwa usuku manibona ukuthi ngivalele endlini kuthi angiphumi kekho noyedwa ongibuza ukuthi ngike ngadla yini yabo ngi-right yini ngoba ngiyivalele ngaphumi kekho kodwa untandokazi maka wagejwa isikhathi se-breakfast namemeza futhi ana nimbiza ngamagama amnandi baby girl breakfast is ready manje yabo lento kodwa kumina akaziwashiyo lokho even nangosuku lami lokuzalwa angwatholi lamabhedi umndeni amakhulu lawo angikhisha out angwatholi into ama-gift yabo ngibhalelwa nje status nje futhi esingahlotshisiwe esingenama emoji yabo doda kamhlanje kuzalwa usisi happy birthday sis yonto le happy birthday bhuti yayisabo lokho ngithiwa nje khona nama emoji leyo kodwa uma kuzalwa intandokazi bona amabhelundi amakheke lawa yonke into yabo nje kanjani hayi kwesinye isikhathi kuze lento le ku-order restaurant sizini yabo kuzalwa intandokazi phela la azakhishwe kamnandi yabo leyo nto ayidalini akugcineni ingane sayizondana kwazodwa into yenziwe vele untandokazi vele ngiyamzonda intandokazi vele ngiyamzonda ngoba uthola yonke into thola lento le mina ngingayitholi le ngiyilambele le ngine lento le ngine yabo nje ngathini lento le ngathini uthola lento le engenza ukuthi ngihlezi ngidiniwe ngaso sonke isikhathi yabo noma ngeke ngitshengise ebusweni kodwa ngaphakathi inhliziyo yami idiniwe awucabangi ukuthi leyo nto mhlawumbe kubazali yenziwa ukulamanisa eduze because mina umfowethu ungilama sishiyana ngonyaka odwa naye yikho ize ngakaze kuze kwenzeke ekhaya ibisha wona wonke umuntu induku bekuthandwa wonke umuntu sengibuza ukuthi ngokucabanga kwakho ngifuna umqondo wakho ngoba ngiyakubona uhlakaniphile ukusondelana kweingane akunawo nomthelela kulento yokuthi ugcine manje umzali esegona kakhulu lona omncane yazi ukuthini lapho ngingasho ukuthi umthelo ukhona ngoba mhlambe ithi lento manishiyana nje mhlambe ngonyaka ngoba usho kanjani yithi ingane kumele ikhulise uyifunde kahle kanjani uzuyazi kanjani yabo mhlambe ingane mhlambe kumele ishiyane mhlambe ngobani mhlambe ngo5 years kanjalo khona usuzwe understand ukuthi okay uma enza kanje usibu udinga ukuthi kanjani yabo kanjani nakho la kanjani usibule into le unalento le mhlambe 18 months sengiyafounda ukuthi ngikhulelwe kanjani ngeke kusosuka lapha na 18 months ngisenaso isikhathi sasibu esiningi ngiyacabanga ukuthi awema baluthina abantu angishadile ingane isibili ngisayele ekhaya yawema bazothini ubaba noma yabo lento stressekile thande lakhe lancipha ngisho noma ingakhala usibu lo vele ngisikhala vele ngithethisa ngithula khalelana yabo angisasho ukuthi yini boy yini wakhala kanjena yini ukhumbule sovashela ubabana yini kanti uthatha ifoni nathi khala oyingane phela kanjani yabo kanjani yabo lokho akusenzeki lokho kanjani lokho yabo lengane le kuwena isinesidini isimanje acabanga ukuthi awemangisa uthini futhi kade ungayilindele ukuthi ungaba nayo ingane yabo uyaqhamuka kuphi esikhaleni lapho izalo leyo ngane leyo kanjani vele uma ngeke sakwazi ukunikeza isikhathi esanele sezona ngalomncane ngale ncane into edinga isikhathi ngoba kuthiwa lento le
nami ngiyibone lento le ekhaya kanjani ukuthi izingane ngathini zilala emini mase sancane ebusuku ayilali ebusuku yabo beluhlezi inaki 24/7 iziyahlupha izingane yabo ayilalisi yabo kanjani khasiso yonke into iyaphalaza iyashisa kodwa amaphempasi kushoda ubisi ithabo leyo nto le mele adokotela mhlambe kwinyanga iyodwa iyanga mhlambe ngokuthiwa dokotela yaphoqa futhi beyiclinic sisaligula wese kodwa uma iyelapha kadokotela yabo nje ibuye right kanjani nalo baba lento yokuthandana naye asemsebenzi usimo kanjani yabo lento ya stress leyo nto kanjani egcinele ingane engaluthola ayisoli uthando yabo noma isiya ecrash awusayigezi wena suyetshe uthi izigezi enza kanje mase kumele iqoqe uyayitshela futhi sikhipha into ethile kanje siyekhiphela yabo osayi-ayineli qala lapho osayi-ayineli manje sigqoka kunjalo yabo yini isikhathi awunaso kanjani yabo leyo ugcina unganakeki umsebenzi wayo wesikole yabona esandleni engabonakali yabona lapho yabona umsebenzini ke wesikole yabo uthi akazi nani usidume kuphi ubhakha wona akawuvuli ubhakha ugcwele ama parents meeting yabo akazi ukuthi kumele attend ama parents meeting ngoba nakovula ubhakha wengane abakhuluma umuntu esile nayo ingane abekhuluma nayo ingane khuluma ukuthi kudla konke lapha kanjani uchithela kanjani ngibuyela into ethi kanjani lapho ayibo esekho nje leya bond leya ikhona ngathini ifike emhlabeni yabo leya connection isibreakekile ibreak obani unewborn ozophenduka untandokazi kusasa yebo vele umagcina vele bathandeka amagugu yabo omagcina bese kugcina kudale kubutha phakathi kwabo bese kudale kubutha ukuhambana nenzondo yabo leyo nto iqala umncane cabanga usukhula nayo wena nje ngathini omunye umuntu usumbuka ngenye indlela iqala lana ke lento le ukuthi umuntu esilisa umethola umuntu esifazane yithi yena usuke edinga uthando lelo angatholanga yena enjani esakhula yabo leyo nto kodwa lo muntu esifazane once wenza imistake senjani usayabhodla usayamshaya kodwa noma emshaya uyamthanda uthanda ngothando lwangempela futhi nalo muntu esifazane uyazi ukuthi ayishem usibu uyangithanda yabo kanjani vele babemshayile vele khona azomthatha phela sengiphindile usibu kanjani ngiyambaza mshutheni awazi uyalokubona unjani qhoma ngisho umndomo kanjani bese yamtshela wakade angitshela hlukana lo mfana lo kanjani hey kulanga nje ngizohlukana naye nje mfana uyangona lo mfana so secanga uzophelela kuyena kanjani hayi kanjani usibu kanjani angezi kuwe kanjani athumele umngane akho thize kanjani amnikeze imali ambunika mfethu lento le mhlawumbe untokozo imali uyapi kadokotela lapho imali kadokotela imali mhlawumbe umnika mhlawumbe 2000 yabo mhlawumbe emva kwesonto isiphela kade ngakhuluma naye evening kade bengachethi nanochatha naye yabo uyacabanga untokozo ukuthi ish kodwa usibuka bele indaba nami emva kwesonto kade singakhulumisana kodwa manje uyangicabanga kodwa usimele ngiyadokotela yabo kanjani hayi naye vele iyamthanda uthanda lwislim uthanda liboni uthanda yabo kanjani hayi lapho ke ngale nkathi ethola 2000 akasamthayipheli owakhe amtshela ukuthi sibuka unginikeze 2000 usakami yadokotela yabo lapho kanjani hawu kanjani hayi kunjani sabe ngisayadokotela kanjani lapho so lapho sibuvele uyangilandela la ngiyangakhona sidididi kodwa ngiboni mina yabo kanjani ngisahle kadokotela kanjani vele kufika iphasela yabo ngothi yapheka hayibo qhamuka kusubu namba labantu uzosmayila kancane lapho noma usimali yathunikala yabo nje lapho yabo yini nje thunikala umsebenzi kabani kasubu kodwa manje ngathini ingqondo yakho isitidwa yini into zasezweni yabo into ozoyishiya nanokuthi kufuna siyibuyisele emuva usibuka kakhulu sengendlela eright lento ihamba iyophumela esethu ukhanda umuzi izolimaza umuntu okhuliswe kahle owesimame ukhande isilwane kuye unjalo isiphela yena expect ini uthando unawe attention le angayitholanga yabo ingakho manje senesikhwele yabo
kahle kahle bengifuna ukuya la ukuthi ingakho lento le abantu besilisa beshaya kule abantu besifazane kodwa lento le siwumphakathi yabo kanjani sithuka ukuthi hayibo ade beshayene bezohlala bethi 3 months esibhedlela fa ukhonkolo umsebenzi wani uthando kanjalo ukukho nawo abuyele kuyena kanjalo siyibuza kanjani umdlisile yini noma umfana udlisa yena noma badlisana kanjani futhi nibabone bethandana kahle futhi kanjani hayi kunjalo thosi kade sokhumula ukhonkolo kanjani ngiyabona kumnandi futhi yabo baqona ama matching outfits yabo nje uthando labo nje lahayile kodwa lihamba nesibhaxo phakathi kodwa nesikhwele ngisho love aroundini bayazi ukuthi intombi kaSibu ayibingelelo wayibingelela yini usuthini kuyena nayo intokozo bakhuluma nomfana besethini kwena yabo inkinga lento ifoni yentokozo iyabhekwa ukuthi ukhulume nobani kanjani uphume emsebenzini wayapi wahlangana nobani kanjani yabo lokho ongitshela ngangani ukuthi uzohlangana nomngane wakho ongitshanga uzohlangana noma wakho phela lapho yaba khona nje lekuthola ukuthi ama emergency yabo ongeke uze nje uyibalekele lapho yabo uvele uthola ukuthi lapho usibuka ngicabanga ngesosikhazi yabo uthola ukuthi family emergency baleke ngempela yabo lonto leyo khipha nje emsebenzini awu usibuka qhamushushu na mhlambe uyiyele lento egateway hawu na ngitokozo le gateway siyavua le yanto kusibuka lapho into awuhamba noma wakhe lapho hayibo lo muntu udla ngazi ukuthi semsebenzini hayi yafika endlini ntambama lapho khuluma ngenhliziyo lapho thosi ngiyaza mfonele mhlawumbe thosi umbone nini ngo11 ngiyaza mfonele lento imini yonke usamcheck njengenjwayelo right kanye yonke le nto yabo hayi kufika intokozo kanjani endlini ntambama usawubona lentokozo yini kama qhupha yaxakeka yini ngenzeni yini wantshela ukuthi uzoyigethiwe akubonile mhlawumbe thosi uphethe nane evidence kushuthile just manje we toxic la alukho uthando manje kodwa ke lolu thando lolu ngathini liyathengwa lolu thando thengwa ngani ngezinto lezi ezididisayo yabo bese ubona sengathi uthanda ngempela yabo kanti ngoba ekushelile kade efuna ngathini kade efuna ukubona ukuthi abantu besifazane bayafana yini noma uma wakhe yini lo ononya yabo ufuna ukubona ukuthi wena unayo inattention uyamnaka yini naye yabo uyamthekisela kuseni ukuthi ulale kahle umbuze kanjani belo njani usuku lakhe yabo kanjani yabo thola ukuthi nayo intokozo leyo nto ngathini akayenzisisi umuntu oyenza kakhulu ubani uSibu isimanje samcabangela kodwa ngathini lesisikhwele lesi sambana nothando ngathini olubhedayo kanjani lolu thando lokubhodla sidididi isiqotho usibungo komthetho kwamele uthole ini counseling yabo hayi futhi yabo bathulumise umuntu manje obhulayo ngathi sangoma manje hayi cha yabo nje ngathini usimanje yabo le ndaba le ngathini ijule kakhulu ngobani yabo ngina experience yayo lo uthola ukuthi umzali ngathini akanilaleli ngendlela efanayo kuba khona nje lo makathi kanye vele alalelo ukuthi nami yabaza ubuhlungu baleyo nto leyo yabona ke mina ke okwami ke kuwesi ke mina okwami thosi lapho ke ngifuna into ongathi ngifuna thosi lapho ngiyacela something yabo lapho ngicela into lento ephuthumayo yabo kodwa ke ngeke ngize ngithathwe serious uthi hayi ngekuzuyenze leyo nto sefuna uyobhema it's about leyo nto noma ithola ukuthi lapho kade ungitshelile ukuthi hayi awenze CV kanjani yaphuthuma kusasa manje lapho ngikase ungitshela hayi imali mhlawumbe kade nginayo ngale ngase ngihlangana nawe kade ngoyithengela umbhebe ngithi hayi ngicela ekhaya ngoba vele bangazi sangisebenza mhlawumbe bazojabula ukuthi hayi thiwa angikhambisa iCV yabo unalokho ngeke izibe khona injabulo uzokuthiwa yini izitayela zakho yabo umanga ngama CV osuwenzile kulonyaka kodwa ubizwa ndawo qala ufaka ama CV ngoJanuary uba manje October unyaka kodwa ubizwa ndawo kahle yini cabanga ukuthi sopopa yini ekhaya leyo nto lapho
ngiqinisile lapho uzuthi hayi ambani umbuzo bathi hayi usumgoqile vele yabo leyo nto isimanje khanda ilukuluku leyo nto khanda inzondo yazi kunentombazane yangibhalela imessage engaba uthukhwaya yathi yona ayiye ekhaya ayibaza abafowabo nodade wabo noma wabo yaqeda isikole yangaphinde yabuyela ekhaya isukela ini la kokufavor ingane leyo nto yabo ingakho ke uzucabanga ukuthi hayi khamani shit ayikho indaba yami lekhaya bese ngivele ngikhambe ingazi ukuthi ngiyaphi vele uzogibela itekisi uye edrobheni kukwena kuze uya kulebheni idolobha yabo leyo nto lapho mhlawumbe uthola ukuthi hayi uyintantela nakho kuyahla uyacabanga ukuthi ifike lento yokuthi haha ama-taxi ayintuzuma ayaphela ngo-7 erenki isikhathini manje la into le past 6 ngisa-workshop kanjani ngigibele ngisuka le workshop noma le nto le ngiwalke hayi kuyafana futhi uma ngiyekhaya ngiya kumthwalo onzima yabo ngiyostreseka ngiyengize ngibe free yabo ngeke kuzoba khona umuntu ozongibingelela athi good morning kulale kanjani yabo kanti le drobheni yabo benjani usuku lakho kanti le drobheni ngibingelela ngisho inayipara zangihle sister kanjani yabo nasiyibonela ingelosi iqhamuka apha lengelosi yabo la ngiteketisa ngithola leso simali le drobheni yabo cabanga ukuthi ngithola kuphi ephareni lapho yabo leyo nto kodwa ekhaya lutho cabanga ngizoniswa yini iphara yabo nabantu thina abangangazi yabo bayibonela nje futhi umuntu all right yabo kodwa ekhaya ngumuntu omubi ekhaya yabo nanti lento issue thayi uthi ngilale ledrobheni namhlanje lapho uthola ukuthi unawo lo masenti amancane yabo uthi hayi usingiyijabulisa usingiyikuphi ngigibele ini eSuncoast uyoyibusisa busisa nje ubusuku bonke kanjani mhlambe lo mali onayo last 2 days yabo phela ke rent yonke into la ukhiphela imali mva kwalokho ke bese iyashayeka kuphi emalini la sokhipha nangoshova kanjani lento le sikhipha phambi kwabantu sebeyavictorize stidid yabo kanjani mosinhla lento le uvula ifone hayibo nakho ngiphostiwe hayibi mina nje lo kanjani ha ucabange lento le ukuthi isifile yinkingi ngoba uyabona umuntu oyedwa eroundini utshela lo anwala atshele lo kanjalo icinise ifika kini leyo nto uyaze sport ingane yabo sikhipha ukukhokha izikhishwa kabuhlungu kanjani isikhathi sayo kade siphela ngo2 kanjani kodwa manje isayivalelo bantu 6 izikhishwa kabuhlungu yabo leyo nto le ngane beyihle isiphoxa sonke isikhathi yabo futhi lapho ngeze ucabana nokufonela umuntu wakini or lento labazali bakho ngobani ngebaze lento lebakusiza uthi asikhiphe wena lolubishi kodwa bayazi ukuthi angisebenzi leyo nto bese ngicabanga ukuthi no phinde lapha ya uthi lento le ngiqale lapha ngicomile lelo ngicela ukuthi hayi cela umlalisa lala khona kwanamhlanje lapho uzehlisile ucabanga uzehlise eparing lapho lokulingawo ya sister umuhle kanjeni uyimela yini lezingubo lezi kumela ihlana laba ukhuluma nabo uyaphoza hayi xa uzongimela yini sister kanjani kodwa sister hey asambeke sister ke kodwa uzayibonela ke nawe lempilo kodwa sister umuhle kanje usuyahlwela ledrobheni kanjani kwenze njani ngempela ungitshela kodwa hayi beniphendela nipari lisho kodwa hayi nami ngiyasazi isizathu sokuthi why ugcine mfethu usuhamba yini ngoba ungibona nginje kodwa mina sister impilo yami i-right ngi-right ungibona ngoba senginje kodwa sister inkinga hayi uzongitshela masu-right ke sister kanjani yabo-ke nje kamnandi yabona ukuthi hayi lo muntu unendaba futhi unginikeza isikhathi ukuthi ngibhodle kanjani yabo hayi ngangempela ngifike ngiyayibonela nanka amasaka la kanjani yaxakela impilo phela wena awujwayele wena ujwayele bese ikhathi ifona king bed yakho wena lapho kanjani yonke into le manje axakeka kodwa manje ukhombekile usimele ulale labantu la ngathini abakwazi ithi futhi lamafoni abanawe lamafoni abantu ohleni nabo yabo kanjani ivelo isabo kanje akekho umuntu lebekubuza ukuthi hawu ngempela kuhlula ukukhokha ngempela yabo
leyo nto leyo yabona wazokhishwa kabuhlungu kanje yabo ke umuntu ozokubuza leyo nto nalokho hayi uyayibona impilo lana kanjani yaqala khona umuntu okubuza ulale kanjani sister kanjani Besifazane zikulume kakhulu ingubo hayi kusho lapho sizikulumile awulalanga ujaleza wena ufihle ikhanda phansi kwesaka akuzange ukuthi kube iroof yakho isibhakabhaka ubuka inkanyezi kuze kuze nalokho yini ihleli ikhanda lento ebalekile leyo yabo utshela ukuthi hayi ubuziwe leyo nto hawu uyabona unjani awulambile lapho ke uyabuza ukuthi awulambile lapho lo muntu okubuza awulambile uphethe into ecoshe emgaqweni lapho kanjani bese ngicabanga ukuthi hayi izinezo lodlanga indlela isatshengisa ini kuba nendaba ngathini ngawe yabo kanjani wena kubona ukudla exwaye nokudla kuxovekile kanjani ngibona into nje lapho isisu sibe sikhala umdlwane lapho isisu ulambile vele ulambile vele futhi yabo lapho manje uyabheka la kanjani hayi beli para cabanga fast ipara kanjani ngibona ukuthi hayi do uthi amapara amaningi ke ngathini must abe yigebengu kanjani cabanga fast kanjani nqina mina kanjani stitite nale mashe ibona usinjani uthi hayi istory kodwa ulambile kodwa hayi vele udayi vele ishiye lambe yabo leyo indlala le uzozama ukutest kodwa icinezile uzothi usuqala ukusulta bese uthi ngempela lento le ngitesta kanjani hlakeni uphuthi rice sitambula kanjani uzobona nemakharoni uzobona ucosha kuphi kanjani yabo uzodla lokho kanjani yebo wena semini kuphathela isinkwa isinani sikhuntile asiba sikhuntile leso nakho alishaya ngamqondo kanjani ikubuza ube trend kanjani ake umuntu ohluphile kanjani umuntu yabo uthi hayi umuntu ngihluphile kanjani yabo nawe futhi uyasho ukuthi hayibo lo muntu unendaba ngempela ngibuza kanjani futhi ngiphathela ukudla yazi usimele ngidle noma kwalokho ukudla kulesi simo esikanje kodwa ngicabangela isiphi isizathu ke esongenza ukuthi ngiye ekhaya ukhona yini ekhaya umuntu ongicabangelayo ongibuza ukuthi ngilale kanjani belunjani ini usuku lwami kanjani yabo ukhona yini umuntu ongiphatheka abekho ekhaya umuntu ongibuza leyo nto bese cabanga uthi nginike lo ayudayisa ini yona le phone lapho uthola ukuthi kade ungabhemisha ugwayi isimanje usufuna ini ukuthi nawe ubonakale uthi usistayele yebo kanje sidididi kuthi khona okwenzayo yabo kodwa kwakho kwazi uqala ugwayi la usubhema ugwayi futhi naye isimo soqala ekukhohlelisa ugwayi kanjani lapho azozama ukuvika ukuthi hayi yini enhlobo ngijwayele phela ipara fesikhathi ngithenga labo gwayi behlanu namashumi para funte shipini kodwa ke fethi isikefu sengisikefu esibizayo yabo kanjani nabe udle emgqomeni kanjani kodwa lesi ngithenga igunya la 5 rand mina hlanza labayini 40 rand uzingibheme cabanga hey athi namasemicha ntwempuni awukospy ko Shoprite awona qhantsisa lawo 18 rand amanye 38 lawo kanjani bo umbheme 40 rand umbheme ezindawo 45 50 umbheme yabo leyo nto hayi yacabanga ukuthi hayi bhema ugwayi kanjani awugcina usukujwayela na ugwayi kanjani lento le awusho isentsana ugcina sikujwayela uyabona ukuthi hey nabantu baphoza kamnandi bakhuluma kamnandi mase bebheme lento yabo wasinami ngizwe lento le nami ukuthi phakathi ehlathini hey usungene phakathi futhi isango ngathini isango lomngena likhulu isango lomngena likhulu ungangena mhlawumbe ugadi yamasosha u300 uma ungena yabo sokuyisikhulu sokuthandeka la isimanje yithi yisuku sanemali sidididi sanezinombolo sanento ezinhle izinto ezingadayisa ukuthi sibheme yabo athini inkosi nje kamnandi wonke umuntu ufuna ukunakekela nje kamnandi ukuthi right yini yabo leyo nto hayi ngoba kanjani bekunakekela kona bese bekutshengisa uthando kodwa manje uthando lokufaka kuphi ehlathini yabo kodwa wena uzobona sengathi ngiyathandwa la kanjani kodwa nakhona noma ubona sengathi usiyathandwa kodwa uthola lento wena ongayithola ngusakhula futhi iphatha kahle enjoy futhi kanjani uthi abantu azibani nendaba nami lapho uthi uzobuzwa iphari ukuthi ugcini ngiyobona ulwandle cabanga uyahamba lishayisa indawo uyalibona nto kanjani yakubujabulile yabo lapho yena besacabanga hayi phela lento loshaya kancane hayi amqala ama cravings ento kanjani hayi aqala ayisifoni
hayi-ke ifoni ke uma uyiphara-ke udayisa noma engamalini ake mhlampe le foni eyidayisayo mhlampe foni 5,000 le foni isitolo yabo kodwa-ke leyo foni izodayiswa noma imalini 500 noma 300 so dependa nokuthi umuntu onjani nanokuthi isikhathi sini if uhlala edrobheni uyiphara into edayisayo ihamba ngesikhathi ukuthi isikhathi sini into edayisa ngazo yinini bangaka abantu abayifunayo for example uma kusemini hayi baningi mhlawumbe ngifike kwana mstiping ngithi hayi nansi ifoni 500 uthi ayingeke uthi hayi ngino 300 yabo leyo nto ubungitshengisa futhi ngithi hayi ngiyocabanga ubani umunye nakhona 500 yena usehla kakhulu isimanje yena sethi 200 yena yabo ngizobuya ke futhi ish bese ngikhambe kulo abantu ba300 yabo nawe uyayithatha usheshe ngoba uyayazi ukuthi le foni iyabiza yithi lapho le foni the time ke uyithatha ke kanjani uyabona ukuthi ha lento nje ifoni umuntu right kanje usiyambuza yabona ifoni intshontshile yini hayi nebhuda yami yangaza ngitshontshe mina ngiphalele imqomo mina bhuda yami ngiyakhalapha mina bhuda yami phoyisa sephi ifoni hayi bhuda yami ngoba ngikwazi vele ukuthi ithandele intombi vele kanjani khona isiqhube silapha ya engojeni uthi ha yes isoni singithumile mothanda hamba uyosibona noma idlulise khona ungikhola phela ngitshontshe bhuda yami mina ngikhalapha imqomo yabo nangempela usufuna usibona isiqhubu ngikhola ngempela mothi yafika hayi yambona ukuthi hayi le fonini uyiyelo positive kodwa manje usungibona lapha hayi yini post iqhakuba lento ezimnyama kanjani yena lo kade besengibukisisa ngempela manje hawu yena lo yabo lento into engcolile yabo mawuclean uyithelele bese ke iya ngawo ukuthi iphatha kanjani yabo nalokuthi uhlukumezeke kanjani lapho yabo kanjani kodwa ke uma usamtouch uthi ayingeke uyabuza kubona ukuthi hayi ngesusa kuphi izinto ezimnyama kodwa ke uma lathini usagcinisela ukuthi asiqinisekile ufuna ukufana nabo bonke kanjani vele ibe into eyodwa yabo noma abantu bedlula bengakwazi ukukhomba ngoba uyakrenda ngithi ngale nto yenzeke kuphi lento ehotela lento ukuthi uhluleke ukukhokha ithabo simanje ufana lazo ugqoka into ezinkulu ezilengayo uyabonke singathi uhlanya kanjani akekho umuntu osezokubonisisa kahle yabo sebezobona iphara kodwa wena uyakwazi ubabona wena bona bakwazi ukubona lapho usukuleyo mzuzu kuzodlula uma wakho umile ku street wena uyakwazi umbona uma wakho akwazi ukubona uyacabanga hey lapho ke yini ile nzondo osunayo yabo manje vele siyakheke kakhulu inzondo ilento lokhule nayo yabo lapho bese utshela amapharo ukuthi hayi umama ezale drobheni uyayazi ne data key 15 showcase ukhipha imali manje uphuca leya mama lisasikhwama lapho thothi angisho ukuthi uma kodwa ngithi hayi into zami zingitshela ukuthi phuca leya mama isikhwama ngekeza enze ukuthi kanjani une pride ngeke futhi atshele umuntu nasekhaya yabo liyanto lizophelela kena nabantu babonile lapho ngekazayishe police station uko report yambulala ipride yabo hayi la ngempela mphuca kanjani lapho cabanga usudayisa ini uma wakho kodwa ke usanalo wena lo thando labantu lama wakho uwatshele lamapharo wathi umuntu ukuthi ningamgwazi la khona umsabisi ningamzisa ubhlungu mphuca phela isikhwama lapho ngempela nansi imali iphume ngempela amapharo seyakuvuma ugesa kamnandi sister inhlanhla lathina mfethu inkanyezi yasikhanyisela sister sayindawo owethu yabona hayi na useyibona ukuthi siyafitha ke inike manje la kuona manje yabo sokwazi na ukuletha ini umsebenzi oqala vele imali la bese hayi suwenza ini ke manje ke isigqibizo sani sokugcina sokuthi hayi khuluma suwenza lapho isigqibizo sokugcina sokuthi angisaphinde ekhaya umnandi kanje la ha ngobani nezinto ade beke tshontsha ziqala kumina kanjani isiphela wena ukwazi nokufunda kahle kanjani uyazazi nezinto ukuthi lento isetshenziswa kanjani yini lento kanjani once wahlala emgaqweni wathiwa kade uhlakaniphile uright kanjani angazi omunye yashit isimanje useyicabanga kuphi ekhaya nengqondo ethikimezeka ingqondo kodwa ke noma ithikimezekile leyo ngqondo kancane izinto engasayikhumbuli ukuthi yini nani kodwa ngiyaza khohlwa i-drugs futhi ngiyaza khohlwa ukuthi kumele enze njani aphantele i-drugs kodwa okunye okubalulekile uzukhohlwe ngisho
nayini igama lomalume bakho ukuthi obani kanjani umuntu imekubuza akubuze ngomuntu ofunda naye umuntu akubuze ngobhuti wakho uzubani lo yabo ngobani wena vele siwamcisha kuwena siwetshela ukuthi wena uyiphilela bani wena wedwa phela so manje usukhulumile wageqa amagula khona enye indaba obukade uyikhulumile khona indaba obukade uyikhulumile about usisi owagcina ekhuleliswa ubaba wakhe ingane zize zibantathu yabona ke lo sisi loyo ezekeke engixoxela lesi story lesi kanjani ukuthi wakhuleliswa ubaba wakhe ingane ezintathu lapho lo sisi lo lathini uyabhema yabo uvakashe kuphi kwa boyfriend yakhe ngasekhaya yabo vele nami uyangazi ukuthi ngiyibhemela nami yabo kanjani hayi afike ekhaya izongivakashela kanjani athi hayi ngivakashela kanti hayi ngoba vele ngoba ngivakashela ufuna nje indawo yokubhema sidididi yabo yabo vele nginqabe kanjani hayi angene nangikhipha izinto ngithi nhlahla ngizobhekisa into engayo kanjani yabo kamnandi mase ikhulumela nami mele ngimbenze nje abe nje comfortable yabo kanjani ngizombuza ngihlala uhlobo lomculo yabo nje ngumkhululi kanjani kanti nathi into esingenza lento engiyibonayo le manje kanjani lapho yabo hayi ke kanjani yabo aqale athi ngimbuze mina ngithi hawu yini ungabhemi nomuntu wakho uyabhema athi ish ungishayile ebele into ekhumula izibuko ikhumula nekapisi athi yawe mangibuka lento mekhumula ish nansi inkebe nanga lento lamehla nama bruises kanjani yabona ushawa ngempela yambuza umuntu ophele ngaphakathi phela nginozwelo ngempela nginayo ngifuna ukubona izinindaba naye ngempela kanti into enendaba naye kodwa kahle kahle mina yini isikefu lesi kanjani yabo phela mele ngizenze umuntu nje onekhenzima kabi yabo ngithi hawu ushayeleni kanjani ngithi hayi ngihlukumeza akaqali ungihlukumeza njalo uhleze ngishaya ngithi hayi vele ake ngimbone kanjani ukuthi hayi uyakuthinta kancane kodwa sakushaya kanje hayi nje uyile kodwa amaphoyisa kanjani yonke lento uhambile phezulu washo ukuba kanjani yisho ukuthi hayi yafana noma ngasho ukuba bavele bathi basazokhuluma naye yabo leyo nto ithi sengijwayele vele isimanje isingitshela ngani ngeanger yabo is vele sengijwayele vele ukuhlukunyezwa umuntu wesilisa vele yabona manje sengivule ngempela ke amadlebe yosimase ngifuna ukuzwa ukuthi yini ngempela sejwayele ukuhlukunyezwa umuntu wesilisa manje yabo asengijwayele vele ukuhlukunyezwa umuntu wesilisa yabo ithi yakhumbula amampintsha ukutshela ukuthi lento le ubaba wengane zami uhlala eCape Town angiqamba amanga ubaba wengane zami ubaba ungizalayo ubaba wengane zami ubaba ngale nkathi ngina 15 years lapho ke uma kanti usezoqala ukugula ngina 15 lento le ngale nkathi uma egula ngina 15 uma bengesenawo amandla ukuthi asatisfy ubaba kuphi ekamereni yabo ubaba futhi akaphuzi kuleyo mzuzu uyangitshela akaphuza ubaba wayo yabo leyo nto lapho ke kanjani ithi ubaba vele emqonda athi hayi yamboma wakho ukuthi asenawo amandla unayi ukuthi anginakekele shuthi ke wena ungimele ungene ecasulweni zakhe ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngolento le ngumphingele ngisho ngale igama ehloniphekile yabo ngiyakwazi pheceleza ukuthi athole ini umuntu wesifazane ngoba bashadile yabo shuthi ke kuyaphoqa ukuthi ke ungene ecasulweni zakhe yabo mhlawumbe utshela ukuthi hayi iyadlala ubaba kanjani hayi umsithi leyo mntu usengitshela same time wavela ngempela wathi hayi aziye la utshela ukuthi iyadlala lento le eloyenza kubi ephindelela lento lapho ke uyangitshela ukuthi akekho umuntu azombikela futhi naye ubaba uyamtshela ukuthi ungatsheli umuntu naye ngoba futhi amsabisa ngokuthi once watshela uma wakho uzobe inhliziyo ashiya emhlabeni lapho uzobe usuyini sithi sikhulu kumina uzothi uma wakho engene emakhazeni nawe lekhaya uzobe sathi yes yabo ngobani uma wakho ngimthanda ngafunga ngakho ngafuna inhliziyo ngakho nje ngifuna phela kuthina kanjani siumndeni isiyazi ukuthi umndeni unjani uyathandana lento senza ngani ngothando lento yabo
lapho uyavuma kanjani manje sekusabisela ukuthi awuzokubulala kanjani yabo manje nawe uyavuma yebo siyathana nekhaya yebo kumnandi lentele amazwi okugcina futhi athi ngalinge uthi vu nasesikoleni nakuyedwa umngane wakho nakuyedwa uthisha le ndaba yale ekhaya indaba zale ekhaya aziphumi izakwazi lokho yebo baba ngiyakwazi lokho nangempela ebeqala hayi akhulelwe ithi lapho na 15 years umama uqala ukugula lapho izalo ingane no16 hayi abuza umama hayibo yakabani ingane isibongo vele kuphendule iqile ubaba qala hayi ingane kandlela ngale kumgaqo umama athi yamfana lo kanje izivele yamazi yabo kanjani athi hayi okay yabo lapho intombazane into le iyasho ukuthi ngaleyo mzuzu beqasa inyembezi leyo mzuzu lapho lento le kanti abuza ukuthi ojabuleleni ukuba nengane umama athi sengaxolela ukuthi wenza iphutha asheshe wathola ingane wangiphoxa emphakathini kanjani kodwa ke sekuxolela ingane sifile emhlabeni yabo ngoba kukho lasokise yakhona yabo ngoba futhi iqala ukwenza abortion yabo leyo nto asimama lento ingane ngiyamukela mnandi hayi ke kanjani zehle futhi inyembezi ethi ayamukela kanjani ingane lapho uyangitshela ukuthi lapho ngiyadlinza lapho inkasi idlinza cabanga ukuthi avela nje ebhadla lesimthamo athi hayi le ngane ingane kabantu emnyeni wakho yabo hayi lento liyamshisa lento yamshisa singale inkasi ivele imnukubeza yathini lento liyamphunhliziyo kakhulu ngase imnukubeza hayi ebe lento le ebhadla izindaba vele umama uyagula qala uguleni abanye ina 15 na 16 manje kanjalo ebe ibhadlazi hayi le ngane emnyeni wakho futhi ingane yafana nomkhulu wami ayikho into eyodwa efana nomfana wandlela nanencane lapho hayi ke lento le umama isimanje yagula kanawo vele nanamandla athi ukuthakathaka lento wathula lapho lelo langa isimanje siyacabanga ukuthi yithi ubaba wathi mhlazane ngakhuluma uma uyothula lento siyenzeka hawe mama izofika lento ihas inland isefika emakhazeni nami kube kufika enye izolanda mina engeke layisha imthwalo yami layisha imthwalo yakhe weza le drobheni nathi ngaliphetha kanjani hayi ubaba ngeke abanganingi abuze abantu sangweni umbona isibani bani kanje omunye achayi umbonile drobheni indawo ithile kanje beshayela imoto ngempela amthathe edrobheni amise ekhaya futhi hayi athi ufuna athini malungu omndeni ukephi ubekhuluma wakhe emhlabeni sufuna uyikhatha lento wena ubona ukuthi angifuni imali idliwe abanye abantu umcebo lekhaya walekhaya futhi ke manje ke ubaba uzothi akasekho ke umuntu ozoma endleleni yethu yabo sesikhululekile yabo kanjani athi baba thanda ngaluthanda umthanda ngaluma wakho futhi uhamba nomthando ukuthi ingane yami yabo sithanda kwedabudi lapho phoqa usimele uvume uthobela umthetho emva kwalokho kanjani angcathi umama amnandi lapho qhubeke netshade yenza athola ingane kanjani esibili ethola ingane esibili lento yamstressa lento yamstress ngempela elibejwayelana labafana laba bame eyitolo kanjani labacela naye kuthi sangebuya ishumi lapho kanjani ngicwalisele bajwayela kanjani naye ebebizwa yedwa umfana yabo azawubhema ugwaza ibheme insangu ebebizwa yedwa umfana athi hayi idayiswa bule ungayeni umfana yathi even sister sini uthengela athi idayiswa ayi abeshe fast idayiswa lapha endaweni ithini asam soyithenga hamba ethenga iwunga kanjani uyantshela ukuthi engakazi ayibheme kancane iwunga kodwa lelo langa kwaba khona into emenza ukuthi ayibheme esesokhuleni ngalesibili lapho wabhema umfana futhi umfana naye futhi elibe lembhemisa boka mnandi kanjani yabo isimanje seyiqalekela futhi manje sekuyinkinga imali siyaphela nezinto lesikade entshontshe ezincane ezidayiso sathola imali ayisekho izinto kanjani hayi thatha isinqumo hayi kambe seke ngaya nginale ngane uqala edrobheni so enjoy yini manje futhi kanjani futhi senginesibindi sikhulu ke manje
yabo kanjani futhi usemchuphile nobaba wakhe ukuthi bambamba ngenkani yamshaya manje isibindi sesinikwa yini ile wunga manje isibindi simanje abona ukuthi hey ngingidlale kanjani nomuntu uyangihlumeza kanjani hayi kanti hayi ezegrouphini futhi ahlale noma 3 years egroupini lapho hayi kube khona into ethi hayi awube ngasekhaya kanjalo mefika ekhaya nangoba bakhe amfica kanjani futhi hayi akukho umthetho usikade uyephi emjabulela ayibuza umbuzo eminingi ayibo lo muntu akambuza lutho kanjani nalokho yangijabulela lo muntu kanjani usikade angicila ngiright yini nezingane lapho semgaqweni nezingane ke futhi zothunga lapho yabo hayi manje uqalekile useyazi vele ubaba ukuthi yabhema yabo leyo nto lapho avele ubaba amshaya umqondo futhi stididi abo umthengele iwunga vele amazwe seyabhema angafuni libe lecaluza yabo nje ebamniki phela izingane zifana nomkhulu wazo nsense ngisho ukukhamba yonke into amakhanda amakhaya yabo nje umkhulu wazo kanjani yabo nalokho okuncane ke ukwakhe lokho kodwa nje umkhulu wazo yonke into hayi uthengele iwunga le hlalela kanjani kamnandi yamazi bese ethi uma ufuna ukuyambona ukuthi roaster ngathi ushawu roaster yayibhoqo roaster kabafani khona wesisu ibhoqo kanjani khona ukushisa iqolo kanjani khona ujuza amafinyila yabo nje abafani kanjani yena ushawa yilo nzima ke lo ngathi isisu senqamuko yabo khonto isika amathumbu engabekezeleki yabo kanjani ifu lento sewatshela ukuthi yabo lo roaster wawungishaya mampintshi ilo roaster ngathini wathi akubona ukusikwa uma uyobeletha uroast kuhlungu kakhulu udlula ukusikwa ngathi ngathi abantu imboniswa nje lengqondo uma isiko ngoba kuthiwa phethu make waya le la kubelethela ngakhona ubona imhlola kanjani ukuthi kanti bahlanyana nje umuntu nange angisakufuna mhlawumbe umuntu naye lento le phezelo lento le boyfriend yakho or umyeni wakho lento le mhlawumbe siyamala angisakufuna uzuse inhlungu nje kanjani namthuwe kanjani hamba la athi lapha amemeza security mkhipheni yabo lento le hayi ngoba ezenza lento le hayi ukuthi athini lento le uzenza yena cha ilento ayizwayo ebhlungu simanje acabanga lento le ngoba eyizwa lento ifaka ubani umyeni wakhe yabo leyo nto kanjani hayi nangempela athi hayi before lento le bheme uyazi manje ngijabulisa sinami ngijabulisa lapho yayibhoqa akukho ukuthi anqabe ekumuntu ngathini ozomphanthela la kekho nangempela athi baba xoxa ibheme ayothola amandla hayi bheme uhlalele la kanje eqeda ukubhema isikhali yabo wangitshela ukuthi akazi naye ukuthi yini asheshe mhlambe abambe kanjani usakazi akazi naye lapho kanjani hayi lo iqhubeka isimayi useyabona ukuthi hayi ubaba vele uyamthanda ngempela umenzela yonke into ayidingayo yamthengela isikhefu yabo manje lento ayithanda kakhulu ayithola manje kanjani hayi elebona uthi hayi lo ngibekezela hayi ngoba ebekezela ngoba ethanda phoqwa yini cravings la sephoqwa uroaster manje ya buhlungu roaster yabona ke ukuthi uma ubhema iwunga ugcina sekwenza izinto ungathini ungafuna ukuzenza ngenxa yokuthi ufuna ukufida ini le habit yakho le futhi inzima futhi ke iwesi kakhulu uma ulahlekelwe ithemba yabo mase ulahlekelwe ithemba futhi nale mumva oqhamuka khona ukwazi ukuthi akekho umuntu onendaba nawe akuna support kanjani thola ukuthi lento uhambe ekhaya lento sekuphele bani 7 years kodwa akekho umuntu seke wayihlupha ezokufuna eklubheni akekho nje umuntu okhumbulayo yabona lento le eqedelele ukuthi ayibheli impilo yami iwunga zofela emgaqweni vele emgaqweni uzihamba ngani yemoto emakhaza kahulumeni emgaqweni usuyitshelile vele lapho kodwa ke uma usana nethemba lokuthi hayi ngiyazazi singifuna empilweni vele amaphutha siyawenza siyabantu yabo vele amaphutha sikhula ngawo amaphutha yezu libalekele iphutha ngeke kulibalekele nangengozi iphutha cishe sifane nani Mr P iphutha osingeke ngithi lento ngibhalela mfethu lento le final year lento le ama exam lapho thola lapho ngikabani ngika commerce lapho
lapho isimanje uma ngakhomesa into le i-stream sami lapho so ngimeje ngo-accounting o-economics yabo OBS lezo yifundo kumele nje ngiphase kahle lezo yifundo lapho uthi lento le yobhala ini i-maths yabo kanjani i-maths vele kumele ngiphase ngiphele kumele ngithole lo 80% ukuze ngiqualify kule course engifuna ukuyenza lapho ke kanjalo ibhanye ngakusasa lapho yona leyo maths it's very i-maths into kumele practice njalo ayifundi ya practice i-maths kanjalo lapho vele ngene i-call ithi uma wakho useshile emhlabeni lapho sikusele yena kuphela uma wakho umuntu vele baba wakho wadlula umncane baba wakho futhi awumazi baba kwashona uma wakho esakhulelwe kanjalo lento ngibone ithombeni kuphela cela ukubuza lapho usazoqhubeka yini uconcentrate into le practice i-maths nalokho ohlezi upractice kuzoflasheka konke ngoba yini sengena ini le college sejule emhlabeni wakho ngoba le call ingenza ucabanga into eningi ubani usezomnakekela ubani usezokulalela ubani nje osezokukhipha out yabo ngoba vele lento le omalume abanayindaba nalokho bayamonela ini uma cabanga ningi izayazi ke lento lokuxabana komalume no auntie kuze kuthakathwane kuze kutshelwane ingane ukuthi hey ungakhulumi nengane zabantu sibani lento engahlangani nazo kanjani kodwa ingane zintshontshe futhi kusuka lapha emumva lento esikhuluma ngayo ekukhuliseni kweingane ngendlela engafani ozalwa abalamane eduze ihambisa iziyophumela ngisho sebenemezi yabo lento injalo yabo once emndenini kwahamba isalukwazi nekhehla izinto ziyashintsha yithi laba abazalwa yini izalukwazi nekhehla suke sebefuna ukuphatha yabo umuntu sefuna ukutshengisa amandla akhe umuntu ukuthi hayi namandla kanje sebenza ngcono nawe leyo ndaba iqala lapho inzondo kanjani yebo vele iswena sebancane uthi hayi vele lesisakhula vele ufuna usiphatha vele akakhohlweke vele akasekho umuntu ezomkhulumela manje yabo vele uma intandokazi kama wakho nje noma uthi uma wakho useyisalukwazi uqhubeka ube intandokazi kakhulu yabo kanjani asekho umuntu ozothi hayi kuyamphoqa bese somdala hayi yesizwe ngayo uze kuhlangana kubanje le meeting ngayo yesizwe ngayo kanjani busathini ade mdudu mama ade freedom yethu nesibusayo thina sithenga igrosa la uzobona somthengeni ipuphu namakhabishi kuphela cabanga ngeke lento bese ithenga inyama njengenjwayelo yabo lapho yabona nayo impilo inzima hayi uyabona ukuthi hayi ayikenzi njani yibona kumele yini bamele umndeni basasiyinqumo ubona ngeimbuzo eqhamuka ukuthi kuzoba nomsebenzi ubona sekufika imithombo kanjani hayi ukuthi sekumele ugaye wena kodwa utshelwa ngale nkathi besahlela ukuthi asicabanga ukwenza umsebenzi kanje thola ukuthi nalo msebenzi abazoyenza le bazoganga le ekhaya yabo umuntu uzothatha in amandla yabo ngoba ufunisa wena yabo lapho uphuphisa kakhulu lapho yabo vele yakwazi ukuthi hayi vele powerful kodwa manje into zakho ivalile yabo leyo nto thatha in amandla akho mhlawumbe uhlanzele inhlabathi yamathuna kanje izinto nje ebeyikhulunywa lezo yabo senambona ukuthi hayi vele kade right kakhulu manje yabo leyo nto phuphuphele wena ngapha wena phuphu yaphela lapho suphuza iqasa nsuku zonke kanti uyitshela phuza icorona phuza isavana kodwa manje lokwehla lesuku yakubhila mfethu le experience engako nayo uyithatha unanga kanti iminyaka wena iminyaka na-32 iminyaka na-32 hayi ukuthi yazi ukuthini mina impilo yami ukukhuleni kwayo ngikhule nabantu ngathini abangalingani leyo nto leyo ngayithola komunye ubaba ngasekhaya angazi noma isibongo sakhe ngimusho yini ngasisho yabona wangitshela ukuthi yabona walo baba ngangitshela into ukuthi umgunde ekhanda yakwazi ukugunda ngeriza izandla zami zezinto eziningi zamangaza izandla yabo ngayibuye idele usalethe zaceka nje kodwa utheka kodwa zenza izinto eziningi zangimangaza yabo izandla zami zifana njengani njengempilo yomuntu ngambuka umuntu umdelele kanti uyutho ababulali benyathi balalo ucwayimbani injalo nje angimele lento le ujudge umuntu wathini lo baba wathi empilweni mele uzwane nomuntu ngathini omdala kunawe uzwane nomuntu olingana nawe uzwane nomuntu ongaphansi nawe
yithi lomdala nginawo ukufundisa izinto ongazazi yithi yithi nezitori xoxela zona zokuqhuba isikhathi nje kanjani awuzazi yithi yabo kanjani xoxele into kanjani mhlambe enye seke wezwe ikhulunywa abanye uyidlulele kodwa ungayizwa umsuka wayo mhlambe uma sekutshela futhi lo mdala uthi ha kanje kunje yithi lo lingana nawe lento le nikhuluma inkinga zenu zokuthi hayi mhlambe umuntu esifazane kanjani hey hayibo osengiqala ngena ama period yabo lezo zinto lezo uma umjiti uthi hey mfethu siphuphulisa likwazi yini sabo lonke olulingana nawe ikhuluma lezo zinto lezo yabo isimanje niyabuza imibuzo ukuthi mfethu masubuphi isalikwazi kanjani suka ngosithola ingane lo munye athi hayi ngeke uma wathi la ngimele uyiphasa kahle khona kakhulu kuhlehle lento abantu besifazane ngoba uzodala inkinga yabo kanjani lo munye uthi hayi ngeke masubuphi likwazi sungakwazi ukusithola ingane yabo le nto manje isibani abanalo ulwazi olanele ekuphelele baphikisana yisi uyalingana naye lo muntu ithi yabo kanjani awuyitholi kahle impendulo esile yabo manje naphikisana yabo bese kuya ngokuthi ubani iqile elikhulu lohleze kucina njalo amakhulunywa yabo bese kuzothi ke lo ngaphansi kwakho izathu ukuthi uzwane nayo ukuthi ngathina kubalansise ngezinto ezenzakalayo manje yithi ngekhathi zoba babethu isinawe lento yomukhumbula amafoni singiswaqala noSon Erickson noPopo onoKriteni yabo nje emaningi nje amafoni noSamsung oMotorola yabo nje le emancane eshana ngamakhanda kodwa yithi ayi right kubona ibiza futhi ngempela 1.2 Popo qala le nto le kodwa yiswe nijwayele ini Popo isimanje sekufike in amathashi ngithi lo mncane lo upgrade hayi fane ephethile kanje kwazi ukuthumela imali ebank uthi ukuthi ha usho kanje ngisahamba kuyobamba ulayini nomude athi angekutshela ankela uzoyithumela lendlini phela umshana yakufunda kodwa makushana ngomqondo izokuthina umshana okay ankela uzoyithumela lendlini khona ngizobona ankela ukuthi yenzeka le nje le ankela fakela mina ankela noma 200 khona ngizobona uzaza ngakimina yabo ngeke ngempela hayi usengibona umshana phela nina beniqamba amanga yile OBAA noma yini yile capsule yabo kanjani wendlela ufunda phela ifani isiphela mina ngangifunda iRoyal mina yabo le nto leyo yabo manje ukutshela nina beniqamba amanga nakho yenza umshana yabo hayi nakabona hayibo nathi khala yabona ke malume sungena 200 futhi ngoba sungenile malume 200 ngeke usaphuma yabo 200 ngenile malume wathi ha uqonda ukuthi noma ngithumela imali emakhaya ngisale cha ngekusale soyithumela uhleli ekhaya ithi abo usuthola ini ulwazi kade ungalwazi la umtshela ukuthi hayi ngoba ngisho iDStv efoni kanjani mshana qonda ukuthi sengizobuyela ikheza ngisemsebenzini njalo nje malume njalo hayi ke kanjani hayi umsethe wekwacabanga ukuba yiactor mina ngeke ukucabanga but ukuthi ngike ngizwe ama actor ekhuluma ukuthi akukho easy kungena yini kwi-industry but abanye mabekhuluma bathi omunye wabona ngulayini ubanje abantu egroupini ngakho kuthiwa ungabuzi ubona abantu bebamba ulayini egroupini ngoba ke baze bakutshele noma kuthiwa kubhaliswa izindlu noma kuthiwa kufuneka mfethu lento le umuntu thizeni uzodlala lapha esileyo ndawo ngeke baze bakutshele bazokubuza bazokubuka lapho hayi kumele ufike uxhuma ubuzani wena ugcine nje ngase-clinic hayi umuntu asishoyo mina ngigcinile okay fine uqhubeka uyozwa phambili futhi uma ufika phambili hayi ungene isilaba isivele ngoba beze kuma-audition vele lento iscript abanye sebeyasazi yabo isiphela amanye ama-auditions script basithumele kwamanye lento le neyoziphepha sometime kanjani yabo ukuthethiswa mhlambe into ozoyidlala kanjani bese kuthiwa eda mhlambe nokwakho okunye kanjani yabo kubona sithi hayi wena uyaqhamuka ngena kamajaji kanjani okay akubingelele uba igama uzisho kanjani mhlambe kuthiwa ndoda orisisi enza into yakho ke lapho vele ubuzwe namajaji ukuthi hayi ngenze iphi into yami ngoba ngilindele ukuthi ningitshele ukuthi kumele ngenzeni ibuza ukuthi hawo kanti sengithole ngathi script phela uthi hayi mina ngibona abantu bemi ulayini idlozi lami la ngitshela ukuthi ngijoyine lo layini futhi mina idlozi angiphikisi mina idlozi ngempela ngalilalela ngama lo layini yabo
sinamajaji amangala ukuthi hayibo umuntu uthini manje qhamuka lo msangano kamngaphi lo muntu nje kanjani yabo usuku lonke kade sisibona abantu bezama kanjani kodwa manje yabo sesikwazi ukuhleka kanjani ukuhleka kubalekile ukuhleka kanjani yabo sena exercise bamasela mnandi yabo kanjani bese bethi hayi kube khona vele kuma judge jalo bo 3 isikuba khona lenhliziyo nje incane leshehlisa akaphumi bese kuba khona lelithi hayi asimnikeni ithuba asimunike hayi nangempela ebekusendela yabo kanjani mhlawumbe lento le yasibuka mhlawumbe suba su-12 lines yabo kanjani hayi ngale ngathi usibuka usifunda akupheli ngisho lento le 5 minutes lapho kanjani imqondo wakho fast dekole kanjani kamnandi kanjani futhi nala uzutshela ukuthi hayi unga-ede kwakho kodwa ungakhohlwa ukubala u1 2 3 yabo thola ukuthi hayi vele ulibeke lapho bathuke bathi hayi thosi bakhuluma bodwa hayibo seqedile njalo sindini lapho thosi bekuneba 15 minutes kodwa senze bani 5 minutes bo sobachazile vele lapho futhi manje befuna ukubona ukuthi uzoyideliver kanjani ke lento leli hayi vele nje mfethu uyenze into yakho kamnandi futhi uyenze okudlula labantu abangaki abawu48 kade beba auditiona wena isikade lento le unumber bani isikade sebe audition abantu 48 wena unumber 49 bona kade beplan ukuthi bazo audition abantu 50 kuphela usukwini or mhlambe kuleyo town or leyo province nangowazi ama-auditions ambeli indawo kuyadepend ukuthi dinganani le anjalo ibo futhi abaxake hayibo bazoyishaya lento futhi uyayenzisisa futhi lento le futhi hayi bathi hayi nalo kade ethi iphuma ngoba vele usazi ukuthi uzokwenzani oriyeti naye kube uyena futhi labantu ajwayele usiphuma bese ngifaka izibuko yabona seyikhomula eyisolisisa kahle futhi aphinde eqoka wena wabona urande kuma idols enhliziyo encane uyabona kanjani hayi ayibonge ngempela bese kubuza umbuzo wodwa yaqala uactor noma vele into efunda esikoleni lento le vele iphendele ukuthi hayi yaqala uactor ngaze ngafundela esikoleni kanjani ukuthi hayi qiniseke ngempela hayi isibayabona ukuthi hayibo lento ikuwena lento le futhi uzelwe nayo futhi wenza ngenye indlela futhi bayakubona ukuthi hayi nake indlela owakhiwe ngayo yabo phela ama-actors isikhathi ke-check indlela owakhiwe ngayo ukuthi lento le labantu babatargetile intsha kanjani izokwazi ukuthi ikubuke njalo ngobani uyichaza ngasamtingi isagubula lento le bese abantu besifazane besachazwa bethu amahanka konje moya mama ngifuna ukuthi generation ngibona Gaddafi yabo futhi kamnandi izabo hayi ngoba mhlawumbe i-generations amantombazane so sefuna ukubona Gaddafi yabo yamsaba wele kanjalo lento nomuntu esilisa khumbula kwi-scheme sami ulelo noma wedla indawo ebhedayo yabo ihlumeza uquiet isididide entshotshela izincwadi yabo kanjani emkidnapper zonke lezo zinto lezo kodwa ke abantu besilisa angifuni imputhi scheme sami engichaza lento yozana umswati ulelo ukhuluma kamnandi kodwa ilo shit kodwa uzoshicile lo shit wakhe awenza intshwaneni uhlumela kodwa yangichaza ngifuna singiphuze ngikhuluma naye kamnandi oyikho sometimes belandela abantu ngobuhle besifazane exact ngoba ni baheha ini i-audience isivele lapho baheha ini amadoda pattern parcel e-marketing yebo isivele ba-check ukuthi hayi amphathi-ke leyo nto ke uma-ke lento le be-broadcast for ku-SABC 1 yabo 2E mhlampe nathini mhlampe ku-Netflix or Showmax isivele kumele urente la vele abantu besilisa hayi bazofuna ngempela umbona mfethu lento le for example ngiyona sibahle mpisane nje yabo sengiyasho kanjani vele umuntu ufuna ukumbona lapho uthose wenza ini i-reality show yakhe vele umuntu ufuna ukubona ukuthi uphila kanjani isinawo uzofuna ukubona lento indawo azihamba ema-restaurant i-gym ayihambayo khona into encane yabo kanjani isimanje ufuna isimanje kumlandela ufuna uphila kanjani nangempela nawe uthi ayingeke ozongijona leya gym leyi khona zivele ngumbona nangempela ngayikazi usiyojoyina hayi mhlawumbe kuthiwa hayi ungaqala futhi namanje noma ungayebo kuthiwa hayi ungaqala nomnini mhlawumbe nje uqala nini on the following day but usumbonile ngempela ha qale khona manje futhi ojima leceni kwakhe lapho kanjani uzojima mfethu kanjani into ezogqilaza yabo isiyazi ukuthi nasejimini khama ngento ngetep kodwa wena uzogijima step bani step number 5 buka lezi ezoforce uzeqeqile yini inhliziyo ngempela awuma lapho lo mzuzu uthola ukuthi weak lapho bayakubona nabantu ukuthi usugqolozela mhlawumbe nalo shebe ibhayisekile yakubona ukuthi angeke
lapho ayikasumgqolozela vele limit nje esikhaleni umile kanje shubile lapho kanjani lapho uyena ngempela yibo just lapha kanakena abantu nampa abanginakile isibona manje usumndwazela khona uyavidura stididi cabanga late mawuthi hayi bona abantu amafonta mosinhla ngani sebenaka lento vele ufisa uqunga isibindi once ulento uqunga isibindi wafacana nento akukho lula ukuthi abantu into banginaka vele uthi hayi vele crush yami kwenzeke enye into imizwa ivele yaphezulu ngijabula yabo cokwe basaqhubeka banginake lapho yithi uqhube uphume wabaleka isikhathi bezojabula yabo lento kanti isi imeli into yakho futhi ithini into empilweni kumele ubhekane nezimo uyibaleke melana nento yakho noma kunzima isimanje ngenkathi phela uyibalekela jabulisa abantu kodwa ke kunalento lena ke ethi hayi ngeke iyona ngiyafisa ukuyimela kodwa manje kunzima ukuthi ngimele yabo izinto ngathini enzima empilweni ukuthi ngathini uyimele kakhulu ukuthi lento ukuthi ngizobagwema abantu noma bezama ukuba negative into ehlanganisa igrag yabo hayi ukuthi ngathini ikungaphela into lesanganisa umuntu even nensuku sanganisa abantu insuku la intombazane iya trend Facebook umbali yithi imbali zamadosha yabo nama followers amaningi yabo siyaqala uyamenye endaweni kade ezenzela nje ama video lethi ama followers nje abancane yabo nje ama giveaways competition yawawin yini ama followers amsizana yabo khuluma nje ngensuku ne black label kanje abantu bathanda lemsangano ashutha dunuse kanjani amnandi yabo aqanulise kumbone kanjani yabo manje namantombazane ibi nabantu besilisa uma lento bephoza sebephoza njengombali uyabona abantwana asefaka amacici evaluze insuku sefane neclass umuntu yashutha nayi iblack yakhe la nasi insuku yakhe yabo yithini bamlandela lento le bayamthanda manje yithi uzenzelile leyo nto okay isidla amaningi esakeni yazi ngifuna masibuya kusasa for upart 3 ngifuna siye deep to impilo yakho eyidakamizwa uqala wakhe idakamizwa ukukhula nazo ukuze sizokwazi ukuthi yabona umbukeli lapha ekhaya akwazi ukunderstand isimo ngicabanga ukuthi ngabanye abantu abazoxeza kakhulu kubona ngoba ngizoba deep ngoba ngizoba deep because uyabonakala ukuthi usuke wabaseyindaweni eziningi and ngokolwazi onalo futhi ngabe impilo yakho iseyindaweni ezinkulu kodwa idakamizwa zangidonsa zibeke endaweni ezincane zangibreka mina ngiyazama mfethu ukuya phambili kodwa manje zangidonsa ngiyazama ukulwa ngoba de utshela ukuthi abo nje ngizamile kabu2 into ukuthi ngiquit mhlambe kuba mhlambe yabo nje 6 months 8 months lapha yabo thozi nje ngitrend kamnandi yabo lento thozi hayi asayiqalekeni yabo qhubeka impilo yo nele zifike izintombi zempilo fika ingcindezi kufika mfethu noma usuzama mfethu ukwenza into engcono mhlambe ekhaya yabo vele kuthiwa hayi cha usufuna ukubuyela lapha kekho umuntu okuthembayo nje ngempela nje kahle kanjani lapho thozi uyijabulele esikhaleni kuyenzeka nawe uma uvuke nje okwenye imuthi yabo kanjani kodwa bavele bathi yini ubhekile yini namhlanje Insebuyelile yini yabo leyo nto izabona nto athi iyakubuyisela self confidence self esteem yehla lena bedlondle nophapha ekhanda kamenze indaba lalo umuntu omemeza ngathi yakhala leli uthi igula lika Jama lichithekile awu nina bakamputu ubomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabe limpedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu awu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadala inyebo bazukulwane bakaphalo
phansi engcobo uZulu liyaduma lezo ngoma abomnaka namamfombatana le eSwatini siyabingelela kwaNdebele sibingelela kabije sesincenga lo khuluma uProfessor Ngwamkhize Ndaba phansi kwaNongoma esigodini sakhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu oluchungechunge le how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMp TV1 lasilanda khona abafowethu no dadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni lokho suka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi uma ngabe ke uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makukhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqezwa icingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese kusitholela isiqephu sangalolu suku njengamanje sibheke ku 100,000 subscribers bafowethu ukwanda kwaliwa umthakathi siyabonga kakhulu bafowethu abantu bayayazi into yabo mfowethu futhi iqiniso abantu bayalimela ngoba uhlelo lolu olokuqwashisa abantu wonke umuntu uzele sithi ngoba benezingane lezi zinto mfowethu usuyikhulumile kulama episode 3 isilima kuphela mfowethu singesize sikwazi ukuthi sishintshe indlela esenza ngayo emzini waso nanalento yokuthanda izingane ngokuhlukana yebo yazi nami yebo yazi ngikhuluma ngento eziningi yebo kamnandi abantu abahlungu hayibo yabo nje kathini life experience yabo futhi izinto ezenzakalayo nalokuhlala kuphi education bona yonke into ke education kwenzeka lapha phambi kwakho sibuya la kanjani yebo impilo yaseducation ingakho ngifisa yabo ngithini mhlambe ukube ngaba straight yabo angeke ngizokuvumela mina ingane yami khona education hayi ngoba ilokishi nginiyeza kusimanje ngibalekela nemkhuba yakhona yabo kwa suburbs ama private properties zonke lezo indawo lezo yabo impilo yakhona imnandi koma complex yabo leyo nto manje beyivala uphuma ngemoto nje makhelwane bebingelelana hayi abaxhawulani yithi nengiqhawulo makhelwane sengiyabuya sengizogesanya ushipoti ngazi igcobe step ut up sengithakatha yini yithi lapha esilungweni kamnandi bashayela mangusi bawuvelana izani la umuntu edlulela futhi smile senhlini siya qhubeka kanjalo lokho ake kumuntu isikhathi samakhelwane uthi isikhathi somphuzo umshiyashika wakhe yabo yasetshenzwa thini setshenzwa kamnandi kumuntu onakomunye into eyinakile ukuthi impilo yakho kumele upgrade mhlawumbe uhlala kuphi la elalushe or the morning side no ufuna upgrade manje ufuna uhlala elamesi iselamesi impilo yakho ithay biza hlala mfethu ama minister lapha no hlala abantu abanzima ngezwa ka sasa asishoni lena le singena ngqo ekuqaleni kwakho ekufundeni kwakho nasekwenzeni zonke izinto lo khuluma uProfessor njengoba bengishilo ngingokamkhize Ndaba phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngakho ke sengcenga